Igama kuBhaka Isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka ukuthi akuyini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola lodwa likaMentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini qama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abanye ngunogwajobhajwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni siphupha amihla namalanga Thombo ogelezayo ungabonakala amanzi aqhamukapi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makusho ngixolise nje ukungena gulukudu ngingayalizanga kodwa ke ngizoyaleza kahle ukuthi njwakulu usithathu kusasa ngizoba live waba ngolosithathu ke uzoba ngo5 ntambama kunamaqiniso ekufuna sihlale sibuye siwakhulume ngoba awukuphila kwabanye abantu uyabona it effect ukuthi ikhona into kwi-under the universe ebizwa nge-spiritual world khona leyo nto and kwi-spiritual world ila kuphethe khona ama-spirit ngokuhlukahlukana kwawo and ama-spirit iwona agcine enza umonakalo ungawu-understand wena ngapha emhlabeni so ingakho ngithi mina kubalekile ke mawumuntu ngoba kunama-spirit amabi kube nama-spirit asukeza ngobuhle kube nama-spirit adidekile esingawabiza kwabanye abantu sithi idlozi umuntu elisuke limgadile mangakhuluma lo language idlozi elibi idlozi elihle idlozi elididekile idlozi elithwetshuliwe imsangano nje cishe benjalo iyamadlozi amambe asuke elwa sikhona spiritual world into ke wena kumele uyenze emhlabeni ebalekile ukuthi iba strong wena ophilayo ungabi intekenteke ngoba beke waba intekenteke ama spirit akusebenzisa mos akusebenzisa ngokuthi uwona fezi inhloso zawo ngawe kanti akufanele wena mawumuntu uzwe ngespirit ispirit kumele sizwe ngawe you are in charge and abantu abaningi bayahluleka ukuunderstand le nto ukuthi uwena o in charge uwena odecideayo ukuthi ufuna idlozi lakho likwenzeleni ufuna uNkulunkulu wakhe akwenzeleni akufanele uthi mawuphuma bese uthi ngiyobona ngani ukuthi endleleni ngizohamba kanjani you must learn to command isho uthi ngiyaphuma manje ngiya la ngicela ukuhamba kahle iyonto engiyifunayo ngiyaphuma manje ngemsebenzini ngicela izitha zami esemsebenzini azinqotshwe ngizele nazi izingane zami lezi izingane zami azikhule lezi izingane zami aziphile you command awusho ukuthi dlozi lami ke nini niyobona idlozi ayikho into engayibona lilalela ukuthi wena uthini ingakho uma ngabe uye esikoleni uyofunda uwe ofundayo bese idlozi lakho likulekelela ngesikhathi wena udedicated that is why empilweni bengabe wena uzoba livila noma ungaba namandla angakanani mawuzoba yivila bese ungahlakaniphi nasemqondweni ngisho baba ungaba nedlozi elizobabusisa bonke abantu bakini when uyosala wedwa hayi ngoba kuyidlozi elinenkinga umuntu onenkinga la uwe so noma ke mfowethu umuntu onolaka angazi lento ngihlalela ukuyiphinda Mosland mawumuntu onolaka ningamncomi umuntu nithi hayi lo unolaka mayesenje akathintwa hayi mengabe sevuka amamuthi hayi muyekeni ni promote rubbish lo akekho umuntu ongenayo into yakhe engamenza ukuthi enze noma yini afuna ukuyenza kodwa ulaka lakho wena mnikazi walo lulawule lungaze livuse nolaka lwabanye abantu ayikho into ekumele understandwe wena lawula mawuzazi ukuthi
unenhliziyo encane musu kuvela uhlini esithubeni wenza isimo sibe tense wena lawula lento ethi dinwa iba free ngoba umakoti ngampela ungaphela umendo ukulawula into engaphakathi evele ekudinisa emsebenzini bafowethu ungaphela umsebenzi ngoba uhlule ukulawula into eba kuwena engaphakathi ogcina wena uyivumela athi umuntu hayi mina nje ngiyaziwa angibhedelwe baba akekho umuntu obhedelwayo umehluko lo muntu ocabanga ukuthi uyabhedelwa ingoba yena uyayilawula into yakhe kodwa mangathiwa akangayilawuli lingabhubha fana nomuntu kuthiwa hayi loya uyadubula emfethu noma ubani umuntu one access yesibhamu nonesibhamu lo muntu yakwazi ukudubula kodwa mangathi uhamba udubula yonke into awubonini ukuthi lapho ulawulwa ilezi zinto engithi zama bad spirit ulawulwa ezilwane zenzani zenze kube ngazi ukuthi wena uyistaring ngoba udubula baba baningi abantu abadubulayo emhlabeni so awukwazi ukukhoma ukuthi hey ubani uyadubula baba inqwabe edubulayo including amaphoyisa akazi ukudubula umehluko bayalawulwa so nawe ngiyakucela bengabe unengane lapho ekhaya kwakho ekuthiwa mase kukhulume yona ngishuma wayo ubheka phansi mama ngazodlala ingane ezokufuna imali yophaqa kusasa lo ngane ayilawuleke manje isanawe ngoba ngelinye ilanga izogana uma uhlule ukuyilawula wena mawayo mayisiganile mawucabanga umkhonyana uyokwazi ukubonisana naye noma kothi hayi miyekeni mayisenje usazoboshwa miyekeni usazokwehla maye nje nakathintwa fusak mayisenjena ke useyinkinga mayisenje hayi muyekeni konakele ngempela uyabona abangabe senje manje akathintwa ngempela abangabe nje hey fusak man yilo muntu lo ngelinye ilanga oyomfika busy ekhomba umkhwenyana emenzisa into errong ngoba kuthiwa imayiseshilo nomkhwenyana makuthiwa hey akabhedelwa akadlala abafazi lo baba hey akufanele ungabhedelwa ulawula liyonto umfazi wakho obonisana nani because kothiwa udlala abafazi uyogcina umbulala umfazi ngelinye ilanga lokuthiwa lona akadlala abafazi hayi insizwa lawula into engaphakathi kuwena ngoba umuntu nomuntu unayo into yakhe and empilweni kukhulume wena yourself ukunqoba ngoba uzodlala idididi hey mina sengibasizile abantu mina ngeke ngasiza abantu la kunabantu bebethi mabehlola bakwazi ukubiza ama-ID bethi mabehlola babiza igama lomuntu ngayenza practical ngoba mina ngikwazi ukuthi like ngizobuka abantu bedakwa ngathi ngangena ku live ngathi uma kukhona umuntu okwazi ukubiza i-ID mayehlola because ngoba ka spiritual ayikho into enjalo uma kukhona obiza i-ID yomuntu mayehlola ngabe abantu abawu3 ngathi ngingena live napa abawu3 mawukwazi ukubiza i-ID ngifuna ubiza ama-ID abo babe waphethe ama-ID kwakusena ama-ID book kakhulu sekunama ID card manje babe waphethe ama-ID book wabo akekho wavela ngathi mawukwazi ukubiza igama ngitshela ukuthi ubani lo kufana nomuntu athi hey thina sikwazi ukubulala isilwane baba ngikuthayimisi la isilwane asibulawa into ekade yafa leyo sibulawa isilwane senziwa njani siyasuswa ngapha la sikhona bese usizamela ikhaya elisha isilwane silawulwa kanjalo nje ususa la bese uyasithatha uyakosibeka ngapha ayikho lento ekuthiwa bulala lento hlafaza lento there is no such and isilwane sikwazi ukuzwa usaplan ukuthi ufuna ukwenzani sisebenza asebenze ngento oyisho emlomeni isilwane sifunda inhliziyo ukuthi yangakuphi so that is the reason why ngithi mina labo life bami bafethu bazomphilisa uyabona kubona bonke abantu ngoba ngasho ngathi angikhathali ukuthi lento ekuthiwa isigubhu iphethe ubani angikhathali noma isigubhu siphethe umuntu othi mkhulume kahle bese yakugwazela eceleni
into ekuthiwa isigubhu leyanto bafethu ayisebenzi leyanto ngoba mawungambuza umuntu uthi okay uthi siyasebenza isigubhu senzani khonani siwathola kanjani amandla ogcina ukuxoxela into ongayizwa kahle into ongayizwa kahle because once waqala wathi kukhona into ekuthiwa isigubhu uzoyinika umuntu bese uthi umuntu akakunika u100,000 ukuze umnike lento wena wenza imali ngokunika lo muntu ngokuthi ukunikeza u100,000 wena wamnika ibutternut uma khona noma ngakuthiwa inyanga ekuthiwe yangaphansi komhlaba mayikhona ethi King Baba mina esami isigubhu siyasebenza ayingithinta 0798130260 ngizoqale ngiyiqale la kuyingqinamba bese ngizoyiqala kuma level bese sizoyiqala ekuthenini ake like yenze kubonakala ngoba bafethu ngokukhuluma wonke umuntu angakhuluma ngoba ezinye icashala lazazi ukuthi hayi hamba ungincome wena yabo ngokukhuluma sonke singakhuluma into engiyisho ngithi mina nanti icala lika Senzo Meyiwa akho ngisho yodwa inyanga eyake khuluma ngalo akho ngisho yodwa ufica kuyimina kuphela engikhuluma ngalo ngisho futhi ngithi kuzoba nje nanka ama elections aqale azaphela akekho umuntu owasho wathi kuzoba nje yonto yenziwa ngempela imini owasho ngathi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili kodwa ngeke aqede engifike ngikhulume lezi zinto ezijulile yim owasho so ziningi izinto engizishilo yim okwathi unyazi belithuka belibiza ngawo wonke amagama ngangena mina ngathi sibanibani ngeke ngisalonga imbiza ngegama ngoba usaliyeka ngathi beke waqhubeka walokhu uthuka unyazi ngokuthi luthe sewudila nami ke manje unyazi lingaphinde liphawule lento nangempela unyazi aliphindanga lakhuluma ngalo yamuntu aliphindanga lathi malishumayela lithi hayi ngiyabezwa abanye bathi mina ngithi lathula nya until today ngoba ngase ngishilo ngathi lempi ngizoyithatha manje ngayithatha ngempela kwathi ukuthi kuyayiqinisa lokuya okwakuloku lithuka ngavele ngaveza amahlazo ngathi ngizosho phela ukuthi kahle kahle nisebenza kanjani bathula nya until today lo yadlula leyonto kwakunesiphithiphithi ma social media kuhlekiswa ngokuthi unyazi lithe yadlula mase dlulile kwayina abantu sebeqala sebebuka abalandeli abaningi bonyazi namandla onyazi athi hawu kanti bekuthiwani so mina ngiyikhuluma into edidizelayo bayazika abaningi ukuthi ngisuka kuphi mina ngisuka kunomfana omncane owayekade ethi uzokwenza umcimbi wokukomelisa izinyanga izwa nje ukuthi izinyanga zizodonswa umfana omncane ahambe ezihloma athi kuzoba nama award kuzowinwa ingwele lengama khona ngedwa ngathi into engeke iziyenzeke le zahlangana zenza ama poster zayiphusha event zayiphusha ngathi ngeke izihlale qiniso lathi mayigcineni nangempela ihlalanga into engangisho yenzeka exactly mina namanje ngithi maye khona othi uyinkinga nanti izwe liyadukuzela ngithi akaphumela obala mase siyasho ngabe ngisaba ngedwa makhona othi yena ukwazi ukulawula imimoya ulawula izilwane ulawula yonke into akaphumela obala sisho ukuthi kuzokwenzakalani going forward isikhulumeni singaloku ukukhuluma izinto ezincane ukuthi hayi mina ngikhipha izilwane mina ngomthakathi mina ngishaya ukuthi ngeze ukuthi baba ake sikhulumeni ngecountry ukuthi nakho kunje yini ezokwenzeka ziyama elections manje 2026 ama elections elekhuzana lawa amakhansela asiphumele nobala nabathi bayinkunzi ukuthi kuzohamba kanjani kuphumela obala nje kushiya ukuthi uwade ubani yile nhlangano ezowuthatha uwade ubani lokho kulula kakhulu ke lokho ke
ngoba labantu abasuke beza amakhansela banama spirits angakwazi ukufihla information bancane. Akufani noma uzoba upresident ngoba kusuke kunuyinkunzi. Mina ngikwazi ukusho ngisho ethinta upresident phakathi. Ngisho ngisho into esuke ithinta inyanga phakathi. Ngithi kuzobanje. Kuzobanje. Bafowethu uma namanje ngisamile mina namanje bafowethu. Into ebalekile ukusavisa umphakathi. Into ebalekile ukukhuluma into uma usuyayimela. Funi mina umuntu kuxoxa ingane kwani. Thiwa kwakunelwane emzini othile. Ngahamba ngayikhipha fusak. Akholwa lo wayikhipha lapho wena. Wagwazelwa kwathiwa wothi asikhulumeni ngento ezoba kwi-public domain ukuthi kuzobanje. Ungalindi futhi ukuthi koze kugula umuntu bese uthi ngiyahlola lo muntu uzoshona hayi. Siyenze kanjani? Asikhulume ngento eyimpumelelo kwi-country, sikhulume ngento eyimpumelelo kumuntu. Mina ngisho ngaqhamuka bani ezongibuza ngamandla bani ezongibuza ngamandla enginawo angifihli. Ngiyakutshela mina ngithi power yami ugobela owasemazulwini uNkulunkulu. Bese kuba namandla semanzini nanti idamu. Bese ngiba netshe lamakhanda ngale. Yila ngilawula khona nala ngicebula khona into umuntu esukilwa nayo ngilawule ngithi ayisuke kulomuntu ayihambi yongena emgedeni ingene emahlathini ishone phansi. Suse kumuntu uyitholela ikhaya elisha. Ayiyeke lo kodwa ke siyayicebula manje. Kuyaxetshulwa la. Babona babe khona even ngo-October ngoba ngicebula live. Kodwa before October njalo ngemgqibelo ngisuke ngicebula la edamini. So angifuni mina ngididiswe umuntu othi hayi mina ngokuthi umuntu othi yena unamandla akaphumela obani. Ngoba kwamanje mina ngisabona idididi nje iningana nje. Angisho ukuthi akekho namandla mhlawumbe ukhona kodwa akaphumeleli obani. Kodwa ngisabona idididi ezithe ukuba ningana. Ezinamanga ezingazifokol futhi. Ezifoselayo. Ngimphaka uzobuka uphi ngomhla ngo-October sobe sila. Awuthi futhi ngikhombisa abantu ukuthi ngaphakathi kulendlu uhamba kanjani manje. Bayazi ngayiqala phambi kwabo ngiyakha. Nansi namhlanje yiyoli. Ake ngizongena ngithi ukunithintisa ngaphakathi. Ngithi ukunibukisa nje kusakhiwa. Awuthi ngingene ngaphakathi la. Awuthi ngingene. Ngikhombisa. Yabona ke manje sekuza ama-interior design njengamanje. Qale ngapha. Ngibakhombisa abantu. Njengoba nibuka ingaphakathi la. Uza ama-interior design azoyidesigner ke manje ukuthi izoma kanje mina ngifunani. Yini into engiyifisayo ezokwenzeka, yini engiyifisayo engeke iziyenzeke. Uza ama-interior designer ke manje. Kodwa nje kobe siteliwe la, kobe sekupendiwe kumnandi kunje. Ngale la. Shobubona. Yakhiwa ke ubona imshini. Siyanyuka siyaphezulu manje. Yabo. Mina ngiyikhulumi ke mina into engeke ize ngiyenze. Xa ngiyikhulumile into nje ngisuke ngizoyenza. Siyanyuka manje siyaphezulu. Nakho. Kwaphela manje bengabe singabonisani, singatshelani. Wonke umuntu angayishansela nje. Alala vuka umuntu athi hayi ngikwazi ukukhipha ilwane. Umuntu abe alamba umuntu athi hayi ngizovuka ngiyothi ngiyasiza kusek. Akaphumela obani umuntu. Ufika kuthuli thenya. Kumele ngabe nje inyanga kade zazikhuluma ngento ethi icala senzo because into umphakathi ofuna isixazululo. Lapho ufika ngikhuluma ngedwa. Ngisho ngithi laba accused from 1 to 5 abanaqala. Khathali mina ukuthi obani abadlala yipi game. Mina ngimele iqiniso mina. Banaqala laba accused. Futhi nenkantolo. Angizwa ngithini? Nenkantolo futhi nayo
izobathola ukuthi abanacala. Angikhathali ukuthi kubukeke ngazi ukuthi khona ochemile noma khona onjani. Hayi vele kulezi zinto kuyaliwa phela kithi. Nakho. Pholile ke la. Sezama internet desire abakuzobe gijima ama jacuzzi, kuzobe gijima ama cinema, kuzobe gijima yonke into ngicabanga. Uyabo? Kuzobe gijima ama institute anzima kakhulu la. Kuzobe gijima amabhazi usazobuka nje. Ngolo ngimthela nje. Yabo? Shona le yakwazi ukuphuma la. Nathi view ngophuma la. Ngophuma la. Nansi view. La. Nakho. Fishman. Hayi futhi ukuthi bengabe ngisho ngoba mhlawumbe khona umuntu ekuthiwa ngiyamzonda noma nani cha. Into engayifuni nje amanga. Kodwa amanga siyowa ayophela yonke into mayiqalwa iphinde iqedwe. Public. Iqalwe iphinde iqedwe. Public. Uyabo lento ukuthi hayi ngiyokwenza khoneni mase kuxoxa inganekwane cha. Leyo uyabona if ngampela umuntu o understanda I spiritual world uzo understanda ukuthi hey ziyaduma ngale. Mouse understanda kahle spiritual world uzo understand ukuthi hayi ziyaduma ngale kamoya. Konakele kahle lapha kamoya. Kodwa mongasazi spiritual world uthi uthi yonke into iyashanza. Ha. Kunezima abantu abasuke befisa ukwazi impendulo. Fuze mangabe uthi ngempela ufika usho. Ikanini nje ngisho mina. Ingakho ukuthi uyabheka bafethu kunamaqiniso afuna siwakhulume. Zama ukuthi la uhleli khona ekhaya. Ayisilawuli isimo somsindo man. Ayilawuli indaba zomsindo. Uyabona nje environment toxic nje ilawula leyonto. Ibhadi baba. Idlozi alifuni environment toxic. uNkulunkulu akayifuni environment toxic. Nawe yourself lento yalomsindo wenzayo nalokuwona yonto leyo kwayiwena. It's like drainer lento le. Ikwenza ulahle focus. Yabo? Kwenza ulahle focus. Zama ukusilawula isimo. Ukhumbuleke. Asikho isimo oyosilawula ngokulwa. Ngoba lento esuke ingene kulomuntu lolwa naye. Vele njengoba elwa imbambile ukuthi untekenteke uyawuthanda umsindo akakwazi ukuyilawula. Uwena wagaxela wathandana nomuntu ohluleke ukuyilawula novela ususe kalula umsindo. Uwena wagaxela ngoba gaxelile enza njenake iba nendlela yokusilawula lesimo osugaxele kusona. Ngoba bengabe ungasilawuli sizonishaya nonke bese niqamba amanga. Wazi kahle ukuthi isimo lendlini si toxic. Wazi kahle ukuthi lendlini mase toxic isimo idlozi alifuni liyonto alikwazi ukusebenza. Wazi kahle uNkulunkulu akayifuni liyonto. Wazi kahle ivini umthetho awuyifuni indaba zento ezitoxic la. Uma seniba nenkinga awusasho ukuthi hayi uyazi ithini sezinto exosha idlozi sinomsindo. Usuthini? Usuthi umakhelwane uyangithakatha. Usuthini? Usuthi umndeni uyangithakatha. Baba awuthakathwa yilo mndeni ushoyo. Uthakathwa ukuhlula ukulawula wena ukuyilawula. Ngoba uzophuma lendlini uye emsebenzini ufike nakhona ususa umsindo. Usuke emsebenzini uvakashele abangani bakho ufike nakhona ususa umsindo ebangani nasehlobeni. Yabona? Usuke lapho baba uqala ibusiness nakhona uhlule ukudila nabasebenzi ngoba utoxic. Wazi kahle lendlini ukuthi umfazi wakho uselala ubheka le na ubheka le. Wazi kahle njengoba nina ningahlangene lendlini ebheka le imoya yenu yenzani. Nansi impendulo iyalo. Owendoda umoya ulwa nowesifazane, owesifazane umoya ulwa nowesilisa. Njengoba nilibela ukulwa liphi idlozi elikhulu la lekhaya. Mawucabanga lenzani?
Uyazi lenzani elinye lithatha isayidi lingasenganeni yakhe, elakamakoti lingakumakoti, elakababa lingakubaba. Uyazi mase niyohlola nizothini? Kuzothi kuzothiwa nishawa umsamo, anishawa umsamo, nishawa umsangano enwenza lendlini. Imhlola abanye baze balala emakamelweni ahlukene, omunye ulelele yedwa ubusuku bonke uqofana nefoni ubasket uyachitha, nomunye ulelele kodwa ekseni bathini mase baba nenkinga bathi hayi sivaliwe. Yemadoda awuboni ukuthi nivala nini? Ngoba njengoba elele lapha lo ubophele lo ngapha inhliziyo, uyabona akamfisele kuhle uyalo nalo lele lapha ubophele lo inhliziyo. Awuboni khontelwa inkinga abantu bafike beyiqale bona bese bethi beqamba amanga athi umuntu hawu sinelwane lendlini, sinelwane endlini. Izilwane zingena ngoba seyifunde inhliziyo zenu, bezidlulele ebusuku ngo12 umzuzu wazo okuganga loyo, bezidlulela zanifica nicabene, zabona ukuthi labaxabene ama chances ukuthi sibasebenzise maningi because sebelahla ifocus. Yabona amathuba okuxabana abashayana sithola igazi ithina maningi, ake sihlale kulomuzi bese ziyahlala izilwane. Abanye baxabana behamba ngisho emotweni, omunye angena emotweni wazi kahle ukuthi ushiye umfazi uyalwe emuva, usemotweni ufuna ukufika kahle la uyakhona, unomuntu omshiye kubophela inhliziyo. Omunye uye emsebenzini ufuna ahambe kahle emsebenzini kodwa uphuma endlini umfazi kuqhuma ofokofo. Yemadoda masingayixoxi lezi zinto ayikho inyoni eyonixoxela, ayikho eyonixoxela inyoni because abanye abantu bafuna ukwenza ngazuthi into obhekene nayo kufuna ube nemali eningi ukuze uyilungise, kanti okunye cha, okunye nje ukuthatha isinqumo. Uma kuukuthi into yeni ibisize yadonsa imoya emibi, thatha isinqumo wena sokuthi nibe right lendlini. Le moya ebisingenile sesikhipha yona ke ngomakhanda khanda, mase ikhipha siyayibulala cha, senzani? Siyayilawula, siyayithatha soyibeka la soyibeka khona. Simple as that. Yikho nje ngalo komgqibelo kusuke kubaleke kakhulu, noma ngizokukoriyela futhi umakhandakanda utshelwe yimi ukuthi usebenza kanjani, kubaleke kakhulu. Kodwa kufanele uvume ngomlomo wakho ukuthi yes izinto ezilwa nawe uyavuma ukuthi aziphume. Ungabi yinxoki sithi sikulwela wena kanti lento ibibuye ilale nawe kamnandi ebusuku. Athi umuntu kunesilwane kanti mase sifikile naye ugcina ukuthi tsha mase silele naye akafuni isiphume. Yabo mase siphumile asafiki, uyabo uselele, yabo asafiki solala naye isibhlungu inhliziyo kanti ibuya nini into yami. Yabo nawe vuma ukuthi ayiphume lento. Number yami 0798130260. Ngithi into engekho ayikho. Yingakho labantu abathi bakwazi ukwenza izinto uma sekumele baphumele obala, ogada abaphumeli. Ugudu umuntu bezogoqa goqa nje agoqa goqa nje bese efuna ama customer. Kodwa mase kumele aphumele obala, akhulume ukuthi emhlabeni kwenzakalani. Ngeke bayenze le nto. Ngeke baba, ngeke. Ngeke baba. Ufica umuntu ebekuthiwa akeve hlola, umfice bheda nje la social media. Bheda. Fica okunye kungazazi noma idlozi enamandla kuyena, noma izilwane ezinamandla kuyena, noma uNkulunkulu ezinamandla kuyena, noma abangane nehlobo ukwididekele nje okunye lemhlabeni. Igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile yimi loyo. Papa yini unibona kahle sasa ngolosithathu u5 isikhathi. Mina ungangibuza noma ingane. Thank you.